Ngikubingelele mbukeli ngiphina ngamukele kwesimanje sikulethela zona indaba efya ngaso ke isikhathi uGodole ke umfana kaMgodole ke ushiye angalazi kubona ke abaphathi bakhona lapha ke kwa Art and Culture konke nje umkhakha lapha ke wezokulingisa nezomculo njengoba ke sazi ukuthi ngempela ke umama uNandi lapha ke Nyembe oshile ngempela ke emhlabeni ke ensukwini ke ezedlule ke mbukeli ke kona ke lonyaka ukhala ngakho ke uGodole ukuthi ke abantu ke abalingisayo abanakiwe neze lapha ke futhi ke abanikezwa ke ithuba noma ke imali ke efaneleyo ke njengoba ke sazi ukuthi ke uMamnandi lapha ke ebesegula engaphathekile kodwa ke ebengekho ngempela ke obemnakile khona lapha ke emkhakheni ke wezokulingisa njengoba ke ebesengumuntu ke omdala lapha ke ngempela ke emkhakheni wezokulingisa mbukeli nansi ke ivideo yakhe ke uGodole ke ekhwipha konke ongaphakathi ngabo ke labaphathi abakhona lapha ke ku Art and Culture mbukeli ke ngabe okwakho ukuphawula ukuthini ke mbukeli awuye lapha ke comment section sizo uvu lakho ukuthi ke wena ke ngabe uthini ke mbukeli siyabonga. Sanibonani wengane zakwethu uGodole okaNkomgodole umfana udaba nelwazi maciko onke ngicela nisondele eduzane ngabe izinto zakuhambela kahle noma asakuhambeli kahle sondele eduzane sizokhuluma nansi indaba ebalekile ngane zakwethu sekuyisikhathi manje sokuthi niphumele obala ngokuhlukumezeka kwenu nempilo eniphiliswayo eSouth Africa nje ubhlungu ukuthi uma senidlulile emhlabeni bajabulela ukudlulisa amazwe enduduzo abaholi base South Africa, the rotten ANC, the corrupt ANC, the leaders of the ANC banifeyilile ningamaciko. Akusizi ukuncema uthi uma ukhuluma bazokuvalela. Bake bakuvulela kuphi? Ikuphi la bake bakuvulela khona? Njengoba uthi uma ukhuluma bazokuvalela. Njengamanje njoba ngikhuluma nani nje kunamanye amaciko. Is either udlala ibhola noma uyacula noma uya-actor wherever kuleyo category okuyo kwezobuciko. Kona amaciko ayivalele endlini kumanje. Abulawa i-depression kumanje njoba ngikhuluma nje. Niyakwazi lokho. Iningi leni livalele endlini ligaxele alifuni ukuphumela obani. Uhulumeni ukhona engabe usiza amaciko. Ukhona uminister waka sport and arts and culture. Bakhona o-MEC bawa sport and art and culture. But imali yamaciko bayayidla. Iyakhishwa imali yamaciko ebese iyadliwa. Isikhathi manje emaciko sokuthi nihlukane nokuncetheza nokuncenga into engancengeke. Ninemndeni nemizi nayo yonke into. Thina uma sinibuka sinibone ngathi izinto zinihambela kahle. Anisitshela ukuthi nigaxele ngalendlela. Mina ngiyifisela ingane yami ngelinye ilanga ukuthi kungathiwa iyiciko noma ngabe ngayiphi indlela. Ngendlela esengibona amaciko ehlukumezeka ngakhona. Isikhathi amaciko sokuthi niphumele obala. Nanga umama uNyembe la. uNandi Nyembe. Abaholi bamfeyilile esaphila kodwa njengamanje bazosenda ama-condolence ngoba bathanda lokho bona. Kuthengwe nama-casket adurayo behambe bemngcwabeni beyoqamba amanga. Nizobabona abaholi begijima bemngcwabeni kaMamnandi beyoqamba amanga. Angithi niyangizwa ngithini? Kungcono ukuvikela ukunokwelapha. Prevention is better than cure. Lento uhulumeni ophethe uyehluleka. Ama-MEC ayehluleka, o-minister bayehluleka ukubhekana nendaba yamaciko. Wonke umuntu uyayishalazela. Isikhathi manje ungaboni izinto isakuhambela kahle. Utshela ukuthi ngeke ngelinye ilanga ube nenkinga. Lwanini kusemanje. Ningafuni ukulwa senilimele. Lwanini njengamanje niyaxhashazwa ngendlela okwenzeka ngakhona. Maningi amaciko. Njengobaba uGabela lo kade aziwa ngoPastor Mdletshe kuZalo unezitori eziningi ayibhalile afisa ukuxhaseka kizo.
kodwa akekho umuntu ofuna ukumxhasa. Bakhona ominister, bakhona o-MEC bazi imali ukuyifaka emlonyeni lamasela ka-ANC. Gayton Mackenzie, ndoda amadoda, awukusize amaciko njengamanje. Bahlulekile dismally bonke ukusiza amaciko. Ngiyacela ukuthi niwasize. Baningi bayivalele endlini babulawa i-depression njengamanje. Nilokhu nizwa kuthiwa amaciko ayadlula emhlabeni. Iningi lawa abulawa i-depression asaba ngisho ukuphuma ezindlini. Isikhathi manje sokuthi niphumele phandle, nikhulume, speak out. Ulokhu uthi hayi mangikhuluma bazongivalela, bake bakuvulela kuphi? Ngitshele. Njengamanje uyiciko uhleli lapho. Ayikho into osizwa ngayo, kodwa usaba ukukhuluma. Uncenga abantu abangakuncengile, abangakukhathalele, abangakuthandi. Lalelani, ama-actors agaxele, abaculi bagaxele, abadlali bebhola laba ababedumile kudala bagaxele, abadlali bamapiano bagaxele, maningi amaciko agaxele. Isikhathi manje sokuthi nisukume nime ngenyawo. Ningafani noMama Mnyembe abamfailile saphila wazwadlula emhlabeni bese bedlulisa ama-condolence. Njengamanje kuzobe kuphithizela kwaMama Mnyembe. Kuthiwa uMama Mnyembe wara kodwa esaphila bahlulekile. Isikhathi manje maciko ukuthi nisukume, msana ukuncetheza, msana ukuncenga, ngoba ekugcineni impilo yenu nomndeni wenu. ISouth Africa niphakamisa ngayo yonke indlela. Iflag leSouth Africa lihambele emoyeni. Kungenxa yenu nani nisifakile isandla ekutheni iSouth Africa iflag lindizele phezulu, but namhlanje abanithathi notice. Ilokho nje ade ngizonitshela khona. Ngibhlungu ke ngoMama Mnyembe nangu ngoba behlulekile saphila. Njengamanje kuzodlulisa ama-condolence, kuhanje kuye khona kuyoqanjwa amanga. Behlulekile ukumsiza saphila. Maciko sukumani kuse-early. Isikhathi yiso lesi.